Baba luye lasiveza njengomfanekiso wembali ebunayo emehlweni ami. Luye lasifanisa nenxeba uma isilonda sisashisa igazi liyaphuza ukuzwela ubuhlungu, kepha inyama uma isixebuka enyameni kusala ubuhlungu enyameni mntaka baba. Kuleli phupho ngibona umuntu ebebalisa ngothando. Uye wathi uthando lwathathaphi amandla okusithandisa kakhulu laba esahlukana nabo. Wathi uthando lwathathaphi amandla okusithandisa kakhulu laba abangasasithandi. Ngibona uthando luzivela njengesitha emehlweni ami mntaka baba. Luye lasikhomba ngesibhamu kuhle kwebutho lwendlebe sikhanya ilanga likhombisiwe sikashaka. Wathi kule phupho uhlangane nonembeza umbele uthando ithuna mntaka baba. Lathi uthando lisebenza kangcono uma lisebenzisana namanga. Mfihlo thula inkondlo khuluma. Inkondlo iyangibiza iyangitshela mbongi. Inkondlo iyangibiza iyangitshela mbongi. Okay, ngicela ungivalele lapho. Eh ngizoshaya nje uhalf la ngenxa yesikhathi le bengizoshaya. Usungehlula umhlaba. Kunabafethu abashiya nethemba lokuthi kuzolunga. Ihle iguquka inhlabathi emalibeni ngenxa yemphefumulo yasiflathela ifumethe izeleze. Wewe wathi umfundisi bantu abami anobe nguvuka umphefumulo usahlangane nenyama ungamphefumulo nawe ngiphazamiseke. Wathi bantu abami anobonga ukuvuka umphefumulo usahlangene nenyama. Wafakaza omunye umfowethu wathi azi ungavumeleli kwezinto zethu wenza sibe neseliki bomakhelwane. Uye wafika ingilosi phakathi namabili yathi bantu abami liyanishonela ilanga inkinga niphila impilo yamanga ngiyamangala. La mazwi ongaphathisa omdala athi bantu abami alungisa izinto zenu nisaphila ngoba ngale kwethuna senavuka wena vula amehlo. Bantu abami sacela nivale iminyango nasi isimilo nenhlonipho kuphuma. Uye wafakaza baba umethi mntana makukho okudlula umthandazo. Ufakaza lokhu uma ungene entumbeni zenyanga nezangoma ufica isiphambano silotshe emnyango kusho ukuthi nabo lezi zinto abazenza abazenzi ngokwazi kwabo kepha ulwazi lomdala. Wafakaza ubaba umethi mntanami mntanami uzokhula ufuna. Uthe kusenjalo uyamemeza omunye wesifazane. Siye sathumela inkondlo inhloso yokulandelela ubani lokhalayo. Uye wathi kuthina ninasibonge khona oyedwa ongaxazululela inkinga engibhekene nayo. Uthe ngakaqeda uyamemeza omunye wesifazane wathi leso sililo sengumuza ukushona kwelanga. Ngoba mina lishona ilanga ngingalilanga ngowesilisa osibiza ubaba kumina. Ngiye ngabikela umama lo daba silomlisa ngiyena wangikhulisa kunamhlanje ngiyena isisekelo salomuzi. Ngiye ngathatha intambo ngayibamba ngayiyeka ngakhetha ukubaleka ngoba le mpilo bengiyifisa kuyona impilo bengiyiphila. Wamemeza umfundisi wathi bantu abami nami ningibona ngiyithulele nje ukuthi le ncwadi enqalo engiyiphethe iyona esewafazi umphango omdala uba nami ngiyisona. Ake ngime lapho. Eh ngizoshaya ama shortcuts. Mama ngiyakukhumbula. Nginokuthatha isithombe somfanekiso wakho ngisibuye ngisikhulumise ngenhloso ukuthi uzongiphendula. Ngoba isinkinga zalomhlaba manje mama seziyangehlula. Ngisifanisa nesihlahla esingatheli esinganisela nobani uyasiphimisela abadlulayo basinyela. Ngisifanisa negatsha elingamili makhasi sisazotheni ingakho ngidlala izingane ezinabazali. Khona mama ngifuna ukuqamba amanga ngiyakukhumbula. Nginokuzisola ngawo wonke amacala engawenza kuwena. Nginokufisa ngaba ngibonanga mama bathi wabalela ukungondla pho ingane bengingedwa mama. Ngaphenduka ikhona lenyoka imvukazi elusile. Sengikhalela naleyo ntombazane engenza umfazi phela wena ngifundisanga ukuphatha umfazi. Ah, angivale lapha kanjani. Beats. Inkondlo iyangibiza iyangitshela mbongo kunemfihlo umuntu omnyama angakaze akutshela yona ukuthi umona uyambusa uyamvuka ngaso sonke isikhathi bebona umuntu omnyama ephumelela umona isifo esingasoze salapheka ngiyakutshela uye wafika umkhulu umakhotha kumina wathi mzukulu phuthuma siza phuthuma phuthuma uyobikela nabo abantwana ilanga lingakashoni Tshela nabo abantwana ukuthi izenzo zokubi ziyobaholela ekufeni la kusemhlabeni. Liya ngokuphela usiba lami ngiloba izinkondlo ngosizi. Nkosi siza. Siza ubuyisa ithemba ngempilo. Impilo isiya ngokusiphunyuka manje. Impilo iyasibiza, iyasicinga, iyasicela. Iyasicela zesikhumbula kuyona iyasiphunyukayo. Inkinga inokusibanga nezinto zomhlaba uyokuthi uma sesinikezele kakhulu ezintweni zomhlaba bese iyahlamuka. Iyahlamuka nyama yami iyahluleka. Iyahluleka ukubhekana nezinto zomhlaba abantu bawuhleka, bawuqalekisa, bawukisa. Umzimba wami bayawubiza, umzimba wami bayawubiza emanzini amnyama, umzimba wami umphefumulo usuya ngokuphunyuka manje. Imizimba yabo iyabuswa. Iyabuzwa imimoya emibi umkhathi uqobo. Nginokufikela umcabango womungcwabo wami angazi noma imicabango yobumnyama na. Nginokufikela izinyembezi uma ngicabanga izinyembezi abantu abawuzilile ekufeni kwami. Nginokufikela izinyembezi uma ngicabanga injabulo iyobe igcwele izitheni zami ngokufa kwami. Nginokufikela izinyembezi uma ngicabanga abantu abebegcwele emngcwabeni wami. Bengivakashele emanxiweni othando. Kuleya ndawo ngifice isakhiwo segumbi lakagogo limile kanti amanye amagumbi ewile. Kuleya ndawo ngike ngafica inkanuko ivayele engaphakathi, ngike ngathumela inkondlo zeyongibuzela ngani inkanuko isele ngaphakathi. Iye yaphakamisa amehlo buqamama yangikhombisa uthando oluflathela luphethe imithwalo yalo. Wathi thina nothando asikwazanga ukuhlala ndawonye ngoba uthando lusebenzisana kangcono uma lusebenzisana namanga. Hayi ake ngibambe lapho njanje.